UMengameli Ramaphosa wephula umgomo womsebenzo wakhe okumthethosisekelo ngokungadaluli ukuthi kukhona umnikelo awuthola eBosasa wokuxhsa umkhankaso wakhe wesokwengamela iANC iCR17. Lokhu kushiwo ummeli weEFF njengoba leliqembu liyingxenye yethimba eliphikisa isicelo sikaMengameli sokuthi inkantolo ebukeze umbiko womvikelo omphakathi iBosasa CR17. Inkantolo ephakeme esePitoli Sigodliwe isinqumo kulolu daba. Osukwini lwesibili abameli beEFF benza izethulo enkantolo beseke okwashiwo umkhwebane bathi uRamaphosa wayenesibophezelo somthetho ukuthi adalule imali eyizigidi zamarandi axhaswa ngayo khathi ekhankasa kwesokwengamela iANC. We know that under the general obligation declared by the Constitutional Court, he had the obligation to disclose private political funding. Lombiko wakhishwa umkhwebane nyakenye. Umkhwebane wathola ukuthi uMengameli uRamaphosa wedukisa iPhalamende ngesikhathi ephendula imibuzo malungana nemali yezinkulungwane ezingama500 zamarandi ayithola eBosasa ukweseka umkhankaso wakhe iCR17. Lombiko wasusa umsindo kwagcina sekuphutshuka nama-emails ayebonisa izindodla zemali eyasetshenziswa emkhankasweni iCR17. The relevance and importance of these emails relates to at least 3 things. Firstly, it shows that the President was regularly updated on the operations of the CR17 campaign. Secondly, that the President directed that monies be paid into certain accounts. And thirdly, that the President was asked by campaign managers for him to speak to certain donors. uRamaphosa wabe esenikela enkantolo efuna ukuthi uchithwe lombiko futhi uthathwe njengongekho emthethweni. Osukwini lokuqala enza izethulo ummeli kaRamaphosa uthe umkhwebane wayengenalo ilungelo lokuphenya abaseka imikhankaso yamaqembu ezombusazwe ngakho ke waqambukela emsebenzini ayengajutshelwanga wona. Isinqumo Sigodliwe.